Babafowethu sifambe emoyeni sikhova akusho mina kusho ingoma. Umthandeni SK ke lapha ke ezimnandi zithi ke usekwazile ke ukuhlanganisa ke u1 million ke lapha ke ku Spotify ke wama monthly listeners ke lapha ke njengoba ke sike sabona ke bafowethu ukuthi ke uke wakhuphuka kwangazi ukuthi kuyehleka wakhipha ke lezi ngoma ikhiphile ke lapha ke njengoba ke sezimthatha zimbeka ku1 million ke kuma monthly listeners ke lapha ke lento bafowethu ke isho likhulu masikhuluma iqiniso elimsulwa. Sikhumbule umthandeni ukhuphuka kanjena ezihlanganisa ke imillion labantu ke bamlalela lapha ke akakhiphile ngisho album ke lapha ke wagcina ukhipha nje ingoma ke eze EP yakhe ke lapha ke ezu4 nje kuphela wasekhipha ke ezu2 ke emva kwalokho ke igcina ngci nedupi. Lezi ngoma simbeke ethubeni elihle kakhulu lokuthi ke aphinde ke azenzele omunye umlando wakhe ke omuhle kakhulu ke lapha ke kuthini ke ahlanganise ke u1 million ke lapha ke abanye bayazibuza ke ukuthi ke kusho ukuthini ke ukuhlanganisa ke u1 million ke ku Spotify. Kodwa ke nansi ke impendulo lokho kukhomba ngokusobala ukuthi ke umculo kaMaskandi udlalwa abantu abaningi abahlukahlukene futhi abamdlala endaweni efanele. Sikhumbule Spotify ke iyona platform ke lapha ke eyedlula uYouTube ke ngokukhokha ke lapha ke ayiwadlula wonke but uYouTube ke iyawudlula kakhulu njengoba kumthandeni ke ebonakala ke eno 1 million ke monthly listeners ke lapha ke lento iwumlando omuhle ngaphansi ke emdletsheni. Simbongele nje umthandeni. Sikhumbule bafowethu kunabaculi abaningi abakhipha ama-album ke amaningi ahlukahlukene kodwa ke kunzima ukufika kulesigaba. Kodwa ke umthandeni ke uthe nje cha emdletsheni ke siyafika ke thina la. Asazi ke bafowethu uma kunje thina sikuthatha sikubeke njengoba kunjalo ke singashili uthi sithi nje uma kukhona kunye sokutholela khona sobuya nakho kushisa kunjalo.